Uvele kafushane ke enkantolo yesifundo eScottburg KwaZulu-Natal uSibonelo Gumede solo ngokubulala kumama wengane yakhe ngoba nakho nje engafuni ukwaliwa. Umsolo ke kuthiwa wadubulo wabulala uNokuphila Mpelo wayeneminyaka engama-28 obudala. Wasendaweni yasePortshepstone esigodini sakwaMadlala emvalele emqashweni wakhe osendaweni yaseMandawe. Kuthiwa kumsolo wadubula umufu maqede wayedubula naye kepha ke awangafa. Uphinde wabingelela imantshi enkantolo yesifunda iScottburg uSibonelo Senzo Gumede osolwa ngokudubula-bulala umama wengane yakhe uNokuphila Mpelo owayeneminyaka engama-28 obudala. Kuthi umsolo wavalela umufu emqashweni wakhe wadubula amahlandla ambalwa maqede naye wazama ukuzibulala kodwa wasinda nokwamshiya enesibazi ekhanda. Umama kamufi uthi yabakhathaza yokuhlehla kwecala. Ngenxa yokuthi engasamfuna uPhilo angazi isizathu ukuthi kwakuyisiphi but isizathu kwakuwukuthi uSibonelo owenzile inkinga edala ukuthi uPhilo amali okuthi mhla ka-30 March last year 25 wabese yamdubula ke eqale wamzingela inyanga yonke angeke ngisho ukuthi kube yiphutha ukuthi uSibonelo adubule uPhilo ngoba akakhombisa ukuyisola. Wamzingela inyanga yonke wamdubula ke mhla ka-30 March okwalidela ukuthi ke akuze kufike kulesimo washona uPhilo naye wayidubula kodwa yena wangashona. Uthi kubazwisa ubuhlungu ukuthi umsolo uyaliphika icala. Umfana icala uyaliphika wadubula wavalela ingane yami ngaphakathi emqashweni abantu bemkhuza wayidubula wayibulala kodwa icala uyaliphika. So kungizwisa ubuhlungu kakhulu lokakwenzayo because uyakhombisa ukuthi akazimisele ngokusihlonipha thina bakaMpelo wasi-undermine kakhulu wabulala ingane yami icala futhi uyaliphika abe ayikhiyela ngaphakathi wayidubula ingane. Uthi bayakudinga ukwesekwa bewumndeni. Siyayidinga isupport siwumndeni. Siyazibuka ingane zakhe kubuhlungu ayisenama amandla nginawo because angisebenzi. Ukhulumela uphiko labesifazane kwi-MK Party uthi balwisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Oh, and we are even sick and tired of these postponements because even last time there was a postponement and even today it's a postponement. It's not just a calendar day. We need justice because justice denied is justice delayed. And by the look of things, priority is not given to victims, it's given to perpetrators. So we're calling upon ukuthi justice must be felt even by the minor people in the community. Ilunga lomphakathi lithi phansi ngabacindezeli. Enye yezinto ebanga ukuthi neke kwanda ama-GBV cases is because uma ngabe u-victim ekhala thina siye simjudge. So sizothi-ke namhlanje le nkantolo njengabantu besifazane phansi ngabacindezeli. Icala lihlehlela umhla ziyi-15 kwezokuthwasa. Lo mbiko benuwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg.